Kodwa kukhona okushodayo. Bo, bheka ukuthi sinani lapha. Ngizokwakha indlu yenkosazana. Ngizokwakha indlu yempunyumpu. Aha. Amawindi enkosazana. Maria, ngicuphule, ngiyalele. Ngiyethemba sinjalo. Indlu ayinalutho nhlobo. Asiyihlobise. Kuyingena lutho lapha. Akukho okukhathazayo, kodwa kuyindawo ephelele yokucula. Linda umzuzwana. Hawu, amamikrophone aphinki awafanele abampunyumbu. One, two, zibambele izicathulo zami. 3, 4, zibambele nangaphezulu. 5, 6, izibhakela zempunyumbu. Izibambele neziningi. 5, 6, izibhakela zempunyumbu. Hawu, kulungile. Okungenani nginento yokuhlala kuyo. Ngiyabonga, ngiyabonga. Ngijabule kakhulu ukuthi ngithole isihlalo futhi. Kuhle kakhulu. Ukuhlobisa sekuphelile. Yebo, sekuyisikhathi sokudlala. Ngiyahoxisa amazwi ami. Ngicabanga ukuthi singahlala lapha. Igumbi limnyama kancane ngesimo sami, kodwa ngicabanga ukuthi ngingakwazi ukukubekezelela. Ngilambile. Ngiyethemba singathola okuthile okumnandi lapha. Ivan, ngithole umshini wamashukela. Ngiyethemba konke kuyadliwa. Uyabona yini engikubonayo? Isikhwama esixakile. Yebo. Asikuvule ku-3, 2, 1. Kuhle, kodwa asidingi isambulela lapha nhlobo. Nginohlelo engqondweni. Wowe, wowe. Indawo enhle. Ngicabanga ukuthi ngizophumula lapha njengomgibeli wegazi wangempela. Oh, kulungile. Ake sibone enginakho. Alex, ngiyadika. Ake siphume siyodlala. Umbono omuhle, Dasha, ake sihambe. Kwenzekani? Kwenzakalani? Rayike, ngicabanga ukuthi sekuyisikhathi sokulala. Kulungile. Ngidinga unodoli omusha. Wow, izithoyi eziningi kangaka. Ngiyayithanda le. Ewu. Lo nodoli ngiyona ngidingayo. Hey, nami ngiyafuna. Ngiyitholile kuqala. Anginandaba ngeyami. Ngiyayidinga kakhulu. Ngithathe kuqala Oh, Linda, yekani. unodoli wami. Ngizolwela. Ngunodoli wami, ngiyibone kuqala. Cha, ngiyibone kuqala. Chai, unodoli wakhe ubukeka kabi, Linda, umkhululekile. Leli langa lami elinhlanhla. Ngunodoli wami. Ngiyibone kuqala. Wenzani? Masishintshisane. Lo nodoli uzoba ngowami. Cha, ungathatha isicoco sami sesiliva. Isiliva, ungathatha isicoco sami segolide. Ngicela okungaphezulu. Ufuna okwengeziwe. Nasi isikhwama esigcwele amadayimani. Linda, nginganikela okungaphezulu. Kulungile, ngizoyithatha. Cha, ngilahlekile. Ngathi ngizokuthola. Ngijabule kakhulu ngokukuthola. Nansi ikhaya lakho elisha, princess yami. Hlala phansi. Leli ikhaya lakho elisha futhi lenziwe ngamakhadibhodi. Ngithemba uzolithanda. Masifake ezinye izithasiselo zegolide. Indlu ayinalutho, kodwa singayisebenzisa ingqondo ukuyigcwalisa. Masingenise egolideni elimsulwa. Kuhle. Ithebula nesihlalo sendawo yokudlela. Lokhu kuhle kakhulu, akunjalo? Sekuyisikhathi sokudla okumnandi, princess yami. Isho Eya. Upsi. Hayibo, ingubo yakho yegolide kumele siyihlanze. Asikwazi ukugeza nje, sidinga ibhavu. Ake sithole ibhavu elihle. Manje ake sifake izimbali ezithile. Futhi empeleni sidinga igolide elithile. Sekuyisikhathi sokugeza, princess yami. Ngicabanga kumele sakhele nawe ibhavu. Isikhathi sokuphumula. Kuhle ukuba isicebi. Ngicabanga ukuthi lokhu kuyenele. Uyakhanya njengegolide, princess yami. 3, 2, 1, usuphothuliwe. Oh wo! Uphunga kahle kakhulu, ucocekile ngokuphelele. Siyaboreka, sijabulise. Ake sibone ukuthi sinani lapha. Oh, Kuyaboreka. Len. Angazi nokuthi lokhu kuyini, kususe. Ake sibheke esilandelayo. Bheka, lentokazi enhle. Okokugcina. Wo, iharpu yegolide. Ake sidlale. Uyazi ukuthi nginomqondo ongcono. Sawubona, umenyiwe ephathini yami yenkosazana. Uyazi ikhowudi yokugqoka. Sala kahle. Ngifisa sengathi ngingaya ephathini. Masigqokele iphathi yethu. Isikhathi sokukhetha isambatho esihle kakhulu sesifikile. Bheka, uyathanda yini? Uyasithanda, cha, kulungile. Kuthiwani ngalokhu, cha, kulungile. Le, cha, kulungile. Lutho aluhle kuwe, sweet. Nginomqondo. Masenze ingubo yephathi yodoli wami. Ubukeka umangalisa ngale ngubo eguquliwe. Ubukeka umangalisa, nkosazana yami. Akusiyo le. Ngiyathanda le. Ukuhlobisa kokugcina. Ngikulungele iphathi yenkosazana. Anginanto yokugqoka. Ngidinga okuthile okukhethekile kakhulu. Hayi-ke, ngiyazi, singakha okuthile ngalokhu. Bheka isambatho sami nesandla sami sokugcina. Siyakwamukela ephathini yami, mantombazane. Can you hear that reason in my heart? Wanna show you, wanna share with you. Feel the vibe. Hawu, kubukeka kujabulisa, kodwa angizange ngimenywe. Isikhathi sephathi. Siyakwamukela ephathini yami. Ungase ungene manje. Yebo. Iphathi enhle. What's the time? It's time to have some fun. Can you feel it? The party's going up. Grab your friends. We're waiting. Ucebile ngempela kuphela uma unabangani abahle. Ushisa kakhulu. Hayi bo, kubanda kakhulu. Kubanda, kushisa, kubanda, kushisa. Kuyinselelo yokushisa nokuqanda. Kushisa kakhulu lapha ngaphakathi. Kubanda kakhulu. Ukufudumala kuyamangalisa. Kuyaphakamakakhili kunokibanda. Ngiyathanda ikibanda. Ukushisa kubi. Ngicabanga ukuthi sekuyisikhathi sokudla okuncane. Yummy! Manje umshini we-popcorn. Kumele kube mnandi. Wow. Mnandi. Yisikhathi sokuzijabulisa. Asense ikwa. Asenze ibhola leqhwa. Kuhle kakhulu. Kuyini lokhu? Angazi ukuthi kwenzekeni. Mhlawumbe i-popcorn yakho ipholile. He, bengingalindele lokho. Ake sizame lokhu. Angicabangi ukuthi kuyasebenza. Ivan, ngidinga usizo lwakho. Izimonyo zami ziqinile. Ayikho inkinga. Manje kufanele silinde. Kuyasebenza ngempela. Ngiyabonga, kodwa konke manje kungamanzi. Ngizokwenzenjani? Sekuphelile. Konke sekomile manje. Ngiyabonga, Ivan. Sengifana nendlovukazi yeqhwa manje. Uyabona, ukushisa kuyasiza. Ngizobuya ngibuyele ohlangothini lwami manje. Ngivina itiye elishisayo. Kuyashisa, kuyashisa. Hawu. Ngiyazi, iqhwa lizokwenza kube ngcono. Manje itiye lakho alishisi kakhulu. Ngiyabonga Maria. Ngizwa ngcono kakhulu. Uyabona, kubanda nakho kungaba usizo. Ngicabanga ukuthi ulungile. Isikhathi sokudla kwasemini. Kumele kube sekulungile manje. Oh, leyo yindlela embi yokufeka iqanda. Ake ngikusize. Sikulungele. Kunuka kamnandi kakhulu. Ngiyabonga, Ivan. Wamukelekile. Uyabona, ukushisa kungcono kunokubanda. Ngiyabona. Ukudla okushisayo yikho okuhamba phambili. Isikhathi semarshmallow. Umlilo, umlilo, umlilo. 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 Uyabona, ubanda awukaze ukwehlise. Manje sengiyabona. Ngiyazi ukuthi ngenzeni. Uzizwa ungcono manje? Oh, ngcono kakhulu. Ngiyabonga, Ivan. Uyabona, ukushisa kungcono kakhulu kunokubanda. Ivan, kumele ngivume. Ukushisa kubaluleke kakhulu. Futhi ubanda nabo bubaluleke kakhulu. Yeah, yebo, ngiyathanda ukushisa kakhulu. Kodwa ubanda busengcono. Ukushisa kusengcono.